Masterizer. Sanibona kuphathi 65 la siqala khona besathusa ukuqhuma kwesibhamu. uKelly sekufuna ukudlumbula undlela ekhona endleni yakhe. Kwahamba iphoyisa uDion eyobheka ngesikhathi uRick etshela uKelly ukuthi aka-relax. Bangena sebegijima bonke betatazela beyobheka iy'ngane ukuthi zi-right yini. uFrank watshela uma wakhe uNatalie ukuthi uJustice unesibhamu sangempela. Wathuka uKelly buze kuJustice ukuthi Justice wenzeni. uJustice wayesathukile wayetshela uma wakhe ukuthi ubengazi isibhamu sangempela wecansa uma wakhe umthengele ithoyisa. uDion wathi Kelly isibhamu sakho lesi wavuma uKelly. uEsperance wayecasukile buza kuKelly ukuthi usibekelane isibhamu esiney'nhlamvu endlini singekho kwi-safe. Wathi uKelly ngiyaxolisa. Wathi uEsperance ayikho into oyixolisayo la kucisha kwadubulana iy'ngane. Wathetha uEsperance wayecasukile kwaze kwakhuza uNatalie ethi ngoba akekho olimele. Wathi uEsperance uyisho kanjani leyo nto Natalie? Buka ukuthi zonke lezi y'ngane y'thuke kanjani. uKelly ethethisa uJustice ethi uyayibona ingozi osucishe wayenza. uJustice etshela uKelly ukuthi uyaxolisa. Eqhubeka nokuthetha uEsperance ethi iphutha lakho lonke leli Kelly akufuneki ngabe nesibhamu esiney'nhlamvu endlini. Wathi uNatalie sekwenele Esperance. uJustice wabuza uma wakhe ukuthi ubafakele nozankosi. Wathi uKelly nokunenye misunderstanding kufanele ukhuluma namaphoyisa. Wakhala uJustice ebuza uma wakhe ukuthi kwenzakalani. Wathi uKelly ngizokuchazela uma ngibuya okwamanje uzohlala no-Auntie Natalie no-Uncle Loshini. Esekhala uJustice ebuza uma wakhe ukuthi kanti akazokubuya. uNatalie wathethisa uRick ethi siphi isidingo sokufaka uKelly ozankosi kanje phambi kwengane yakhe. Wathi uDion kuwumthetho ukuthi sikwenze lokho. Wathi uNatalie akho umthetho la. uPaisley wathi ngifuna ukuya ekhaya noPeter wathi nami ngifuna ukuhamba. uDion noRick amaphoyisa athatha uKelly baphuma naye ngekathi sebephuma bonke endlini. uKelly esikhathi etshela uNatalie ukuthi afonele uLoshini. Wathi uNatalie ngizomfonela manje. Ngesikhathi uNatalie esebamba abafana uJustice noFrank ehamba nabo abafaka endlini abafana wafonela uLoshini. ifoni kaLoshini yangena ku-voicemail. washiya imessage wathi Loshini ungifonele uma uthola le message. kwaMontgomery i-romance yayisaqhubeka phakathi kaBradley no-Alex ngesikhathi kuvule kumnyango kungena iy'ngane zabo no-Esperanza noMika. uBradley wabuza uPaisley ukuthi uqhaqhazeliswa yini. wathi uPeter ukuthi sithuswe isibhamu sikaJustice esiqhumile. wethuka u-Alex ebabuza ukuthi isibhamu sikaJustice esenzeni leso. uEsperance wababuza ukuthi into eyenzeke eduze kanje kamakhelwana nekuzwanga ukuqhuma kwesibhamu. u-Alex wayesethukile ethethe ebabuza ukuthi bakhuluma ngani isibhamu sani leso. wathi uPeter uJustice ubesikhombisa isibhamu sikama wakhe saqhuma. wethuka u-Alex ebuza ukuthi uba udubulekile. wathi uEsperance ngenhlanhla akekho. uBradley wabuza ukuthi uKelly unesibhamu endlini wavuma uEsperance. ethi uBradley ubesishiye ney'nhlamvu wavuma uEsperance. uBradley watshela iy'ngane zakhe ukuthi nina nobabili ningaphinde niye kuleya muzi njengamanje hambani ne-upstairs ngizohamba ngiyokhuluma naye. wathi uPaisley uhambile uthathwe amaphoyisa. wathi u-Alex Paisley usho ukuthini uma uthi uthathwe amaphoyisa. wathi uEsperance ngisazonitshela ukuthi kwenzakaleni. ngesikhathi u-Alex etshele iy'ngane ukuthi azihambe noMika ziye upstairs zahambe iy'ngane ka-Alex noMika Esperanza seyinyukela upstairs kwasala uEsperance no-Alex noBradley. uBradley no-Alex besabuza uEsperance wathi uEsperance nami guys ngisadideke njengani bengingamazi ukuthi uKelly unesibhamu endlini. wathi u-Alex manje amaphoyisa ambophele leyo nto. wathi uEsperance cha uboshela ukuthi wabulala uRamsey umakhelwane wakhe. bethuka u-Alex noBradley. u-Alex ebuza ukuthi uRamsey lo makhelwane wakhe bejwayele ukugunda utshani. wathi uBradley uma ucabanga umbulela ngempela. wathi uEsperance angikholwa ukuthi angabulala uRamsey. wathi uBradley wazi ngani Esperance ubumazi kona ukuthi uKelly unesibhamu esiney'nhlamvu endlini. wathi uEsperance cha bengingamazi. wathi uBradley pho yini-ke engamvimba ukubulala uRamsey. wathi uBradley uKelly kuzomele athole ummeli osezingeni eliphezulu. uMars wayese-ofisini leloya uLarry ngesikhathi bebingelelana. uLarry ethi kade ngakugcina Mars right wavuma uMars. ngesikhathi uLarry ebuza kuMars ukuthi unjani umngane wami uRandall ukhona. wathi uMars Larry ngebhadi ngize mayelana naye umngane wakho uRandall. siyadivosa mina naye kodwa akafuni ukusayina amaphepha. wathi uLarry kanjani angiyikholwa leyo nto benibukeka nijabulile nje noRandall. ethi uLarry mina nonkosikazi wami uCharity besihlezi sixoxa ngani ukuthi umshado wenu ubusisekile. wathi uMars hayi bene-wrong lapho. wathi uMars unjani yena uCharity ney'ngane kade ngabagcina. wathi uLarry ba-right bayaphila awufuni Mars ngikhulume noRandall ongcono. wathi uMars cha ngeke ukwazi mina ngizokucela ngifuna ungimele ecaleni lami le-divorce. wathi uLarry ngiyaxolisa Mars ngeke ngikwazi ukukurepresenta uRandall umngane wami besiyabangane e-high school sashare i-room e-college waba i-best man yami ngishada noCharity. wathi uMars ingakho ngicele wena Larry ngoba uyakulalela futhi uyakuhlonipha. wathi uLarry noma kuzothanda ukuba nzima Mars ngizozama mhlawumbe ukumfonela ngim-invite for ama-drinks ukuthi siyophuza ngimbone naye ukuthi umqondo wakho ulelephi. wathi uMars ngiyabonga Larry ngicela uzame kanjalo. wathi uLarry kodwa ngisho ukuthi ngizokumela e-court ngithi ngizozama ukukukhulumela naye uRandall. wathi uMars ngiyabonga. wathi uLarry usungakwazi ukungitshela ukuthi yini le engake yenziwa uRandall. wathi uMars wangitshithela nomakhelwane wamkhuleliswa bazala ingane. wethuka uLarry wathi Mars kanti kunzima ngaleyo ndlela. wathi ngiyaxolisa ukuzwa leyo nto. wathi uMars ungaxolisi yenza uRandall asayine amaphepha kuphela. besakhuluma kwangena omunye ummeli ngekhathi uLarry ethi Mars igama lalo u-Ian. uLarry watshela u-Ian ukuthi lo uMars bebingelelana uMars no-Ian. u-Ian wabatshela ukuthi uzobuya buye. Hi.
Okay, so I'll come back. Wathi uMarcy nokhululeka sengingaqhubeka vele bese ngihamba. Ngasuka lapho wahamba uMarcy. Mase siya kuma-interrogation room ama-FBI. U-Edward wayitshela la madoda ame phambi kwakhe ukuthi aningazi nokuthi ngubani mina. Ngicabanga ukuthi mina ngizonisaba ukuthi niyama-FBI. Hambani niyokwenza i-research ukuthi ngubani mina. Ethi ayikho futhi into engizoyikhuluma nani, hambani la. Wathi u-Edward anginisabe mina futhi sukani la phambi kwami, hambani. Basuka la madoda aphuma ahamba. Sebephumile wasala umemeza u-Edward wathi abamlethele into ephuzwayo womile. If somebody bring me something to drink, I'm thirsty as hell. Emva kwesikhashana wangena uSteven wahleka u-Edward wathi nawu la kwangena uLucian wathi nawu la. Wathi u-Edward kwenzeka kanjani nina amaphoyisa aseMaxine nibe sophenyweni oluhlangene nama-FBI. Wathi uSteven ingoba bayakwazi ukuthi wenza ubugebengu uhlangene no-captain. Wathi u-Edward yokutshela ilima lokho Steven ngicabanga ngibona ukuthi nina nobabili nama-FBI. Wathi u-Edward manicabanga ukuthi ngizosaba mina khohlwane angisabe futhi ngeke ngize ngiboshwe mina. Ngizophuma la ningalindele manicabanga ukuthi seningitholile. Wathi uLucian asicabanga ukuthi sikutholile vele. Wathi u-Edward Lucian usufakazela lento engihlezi ngiyisho ukuthi vele uyi-FBI. Wathi uLucian lutho ngiyiphoyisa nje elijwayelekile laseMaxine. Wathi u-Edward Pho waqhamuka kanjani nama-FBI emzini kaMalume Rusty nobuphoyisa bakho obujwayelekile. Wathi u-Edward mina Lucian ungibheke kahle angisabi lutho ngike ngikuzwe nawe uma ukhuluma ngathi ungaphezulu kwami. Wathi uLucian vele ngizophuma la interrogation room ngiye la engithanda ukuya khona wena uvalelwe la lokhu kuchaza ukuthi ngingaphezulu kwakho. Wathi u-Edward manje ucabanga ukuthi mina Lucian kuzoboshwa mina. Wahleka u-Edward wathi u-Ed awumazi wona Lucian. Wathi uLucian uyahleka nje awazi amacala amaningi abanawo ngawe. Wathi u-Edward imaphi lawo macala uwabala. uLucian wawabala sebewabala noSteven ukuthi awukubulala awu-12 ukubulala lamaphoyisa lapha ey'thombeni zasepolice station nawo ukuzama ukubulala ukudubula isandla sikaBen ukuzama ukubulala uPete. Wathi u-Edward yazi yonke lento oyikhulumayo iqonda ukuthi wena uyazisho ukuthi mina ngiyi-FBI. Wathi uLucian kungani ungafuna ukungitshela ukuthi uphi u-Andrew. Wathi u-Edward angimazi. Wathi uLucian angidlali nawe. Wathi no-Edward angidlali nawe lokhu bekuthiwa ngiyayazi into oyibuzayo bengizokusiza. Wathi u-Edward awuzibuke nawe Steven ufihleke all along ukuthi uyi-FBI. Wathi uSteven asikhulumi ngalokho thina sibuza u-Andrew ukuthi uphi. Wathi u-Edward anihambi kani niyombuza kuMalume Rusty nimbethuneni likaMalume Rusty nimkhiphe ebhokisini nimbuze ukuthi uphi u-Andrew. Wathi uSteven sibuza wena ngoba uyazi. Wathi u-Edward nina niyichithele isikhathi senu nje manicane mina ngiyisilimo esizovele sikhuluma into esingayazi. Vele ucasa uLucian wawuxavuna u-Edward isikhathi uSteven ebalamula nesikhathi sekuxokozela kubangwa umsindo uSteven ethi Edward vele sikhulumile ne-FBI ngoba sazi ukuthi wena ne-senior captain noBen noJulius Escada. Wathi u-Edward hhayi ukuthi nikhulume ne-FBI ningama-FBI nina nobabili. Wathi u-Edward into engabe niyayenza nina ngabe niyaphuma la ngoba nizomosha isikhathi futhi ngizobe sengiphume out mina kwakhona namhlanje ngoba ningazi. Baphuma uSteven noLucian wayecasukile. uSteven ekhuza uLucian ethi kodwa bengafanele umxhavuna kanje. Uthi uLucian ngiyazi uSteven ngibe wrong. Wathi uSteven awuzama ukuyibamba ucasuka Lucian. Wathi uLucian Steven une-show ukuthi sikhavara aphe wonke amasayidi. Wathi uSteven sikhave yonke indawo Edward akasena chance. Wathi uLucian kodwa umzwile indlela akhuluma ngayo Edward ukhululekile ngathi kukhona ayithembile. Wathi uSteven useboshiwe Edward already vele uyathanda ukusabisa. Wathi uLucian ngiyakwazi lokho kodwa ngeke indlela asekhululeke ngayo ngathi kukhona into aphezu kwayo. Wathi uSteven sinobufakazi obuningi bokubopho Edward relax Lucian sesemtholile uEdward. Wathi uLucian kodwa Steven khona into engekho right la. Ufonele uLemar kuma-FBI utshele uLemar ukuthi semvalele la uEdward. Wahamba uSteven esefonele uLemar ngesikhathi esesele yedwa uLucian wabona ukuthi uEdward bebalunguza kuma-appliance ngenkathi ekhuluma yedwa uLucian ethi wena khona umqondo phezu kwawo. Wakhala iselfoni kaLucian ngenkathi eyiphendula uLucian wayefonelwa uNatalie. Ithi uNatalie kunini ngizama ukukhuluma nawe Lucian. Wathi uLucian ngiyaxolisa bengiseku-interrogation kwenzakalani. Wathi uNatalie uKelly uboshiwe. Wethuka uLucian ethi uboshelweni. Wathi uNatalie kuthiwa ubulele uRams. Ithi uLucian ngabe userious ngaleyo nto wavuma uNatalie ethi uboshe uDion. Wathi uLucian kanti liyisilima ngempela liphoyisa akhululeka ngizoba phezu kwalolu daba. Wathi uNatalie okunye uKelly uthenge isibhamu nami ngiyacabanga ukuthi ngisenkingeni. Sithola uJustice endlini kaKelly saqhuma bedlala ney'ngane ngenhlanhla kudubule kangamuntu. Wathi uLucian ubecabangani yena uKelly ebeka isibhamu esilowdiwe endlini. Wathi uNatalie ingenxa kaTrivers. Wathi uLucian kanti akawenzanga uKelly amalesini mhla ayithenge isibhamu nanokuthi afundiswe ngesibhamu esihlala kwisafe. Wathi uNatalie ingakho ngithe nami ngenzeka ngibesenkingeni kuba uKelly akasithenganga kwi-gun shop ngimiyalele indlela elula yokuthola isibhamu. Wathi uLucian yema Natalie ungangitsheli ukuthi ubumhlanganise nalesa sigebengu sentombazane
seghetto ekuthiwa uMichelle esidayisa ibhamu ngongekho emthethweni. Wathi uNatali bengicabanga ukuthi isemthethweni mina ngoba nawe uMichelle hleze ethi udayisa ngokusemthethweni. Wathi uLushini ngoba uyamazi kahle uMichelle ukuthi uyisigebengu Natali. Ikhona into engaba semthethweni ngalesa sigebengu sentombazane ehlanyayo. Wathi uNatali manje ngingangena enkingeni ngalento Lushini. uLushini wathi ngeke futhi ungene enkingeni encane ungangena kwenkulu inkinga. Ethi uLushini njengamanje siphi leso sibhamu. Wathi uNatali iphoyisa uDion usithathe waya nase-police station. Wathi uLushini inkinga enkulu for uKaylee leyo. Wathi uLushini okay ngizozama ukulungisa lo daba. Wathi uNatali okay ngiyabonga Lushini ngiyakuthanda. I love you, Okay. Lucian. I love you too. uRandall wayeqeda ukumount ikhamera ibhekise ngqo emzini ka-Alex kathi ehambe sezama ukuyiqinisa kahle i-crew nangokuyibhekisa ngqo ukuthi iface umuzwa kwaMontgomery. Khona lapho wakhala iselfoni kaRandall ngesikhathi eyiphendula efonelwa uLarry. Ethi uRandall, Larry emva kwesikhathi eside kanje bengingazi nokuthi usenayo inamba yami. Ethi uLarry yakhona sesisithi isikhathi sagcinana. Wathi uRandall kuLarry, ukhona unkosikazi wakho uCharity ney'ngane. Wathi uLarry bakhona ba-right, wena unjani unkosikazi wakho uMarcy? Wathi uRandall udaba olude kakhulu lolo. Wathi uLarry naso sonke isikhathi kusasa singaxoxa. Wathi uRandall angifuni ukukhuluma ngaye Larry. Wathi uLarry okay singahlangana for ama-drinks ngesikhulume ngaye sithi ukuba ndawonye kade sagcinana. Wathi uRandall anginankinga singahlanganela for ukuphuza kodwa uba uzothenga. Wathi uLarry ngoba kuyimina engingimemayo kushuthi yimina engizothenga utshwala khululeka. Wathi uRandall kushuthi imali seyiningi. Wathi uLarry ukuzama nje emsebenzini. Wathi uRandall ufuna sihlanganele ephi ngasikhathi seni. Wathi uLarry bengicabanga ukuthi sihlanganele eKevins ngo-7 ntambama ungezi ngemoto yakho ungadrive ithole udrive ozokuletha uzophinda kuhambisa ekhaya. Wathi uRandall hayibo kanti kuzobe kuphuzwa ngaleyo ndlela. Wathi uLarry phela kufanele kade sagcinana. Wathi qeda ngaleyo phone call uRandall wabona imoto yeposi wabona indoda eyideliver iposi ngekathi eyimemeza uRandall lethi ayizela yeza le ndoda. Wayibingele uRandall eyitshela ukuthi akayazeli-ke isebenzela ngapha. Le ndoda ngiyadideka ngoba kulo mgwaqo sengisebenzele khona for 3 years. Le ndoda ngezinye iy'khathi futhi iy'ncwadi zeposi nginokukunika esandleni. uRandall wabuza le ndoda ukuthi unalo elami iposi. Yathi le ndoda yazi khona Mr. Holmes. Uthi uRandall hayibo uyalazi negama lami. Yavuma le ndoda. Wathi uRandall uyamazi unkosikazi wala next door umlungu oney'nwele eziblonde. Yavuma le ndoda. Yathi uMrs. Montgomery ngiyamazi. Yathi umuntu wesifazane oright onomoya omuhle lo. Wacasuka uRandall wathi unomoya omuhle. Yavuma le ndoda. Ngesikhathi uRandall secasukile ibuza ukuthi kanti kushuthi wena kahle kahle le ndoda umuntu omnyama. Yadideka le ndoda ukuthi yavele ngumuntu omnyama. Wathi uRandall uneminyaka emingaki. Yathi le ndoda ina 53. Wahleka uRandall. uRandall wabuza kulo baba ukuthi ukakubizele endlini. Wathi lo baba kuRandall, Mr. Holmes kuzomele ngiqhubeke nomsebenzi. uRandall wayesecasukile wabuza le ndoda ukuthi sokamnikezana isex. Yaphika le ndoda yathi cha akakaze futhi-ke emshadweni wami ngijabulile. uRandall watshela le ndoda ukuthi ayisuke phambi kwakhe ihambe la. Avalelisa le ndoda yahamba iqhubeka nokudeliver iposi. Masisemzini kaBradley uAlex wayelungisa iy'mpahla zengane. Wathi uAlex uyindoda e-right Bradley angazi ngiyisola njalo ngento engayenza. Ethi uAlex ngaba yisilima. Ethi uBradley awusona isilima Alex wenze imistake. Wathi uAlex ngaba yisilima Bradley ngokungakuboni ukuthi ngidlala ngothando lwakho ngoba into engangiyenza iy'nsuku ey'landelana. Kanti imistake into oyenza kanye ungaphinde uyenze. Wathi uBradley Alex ingane ifuna ukunakekelwa i-treatwe njengazo zonke iy'ngane ey'ncane ey'zelwe. So ngeke ngize ngipanishe ingane engenacala ngoba ngiyakuthanda. Sizobona ukuthi siyilungisa kanjani lento. Ngesikhathi sebekhisana uBradley beno-Alex. Yaqeda lapho wathi uBradley nawe secabanga ukuhamba. Ethi u-Alex uneshow ukuthi ufuna ukuhamba wavuma uBradley. Esehamba uBradley uAlex wamtshela ukuthi uma efuna ukubuya angabuya anytime okay akaze abashintshe. Wathi uBradley okay uyabonga ngesikhathi esehamba uBradley. Wathi esehamba uBradley ispy camera kaRandall yadetect isithunzi sikaBradley wayiphuma. Kwangena imessage efonini kaRandall esebona ukuthi uBradley lophumayo waphuma egijima uRandall. Emmemeza ethi emakhelwane usubuyelana nalesifebe. Esiqhubeka uRandall ethi cha ustrong Bradley ngiyakuvuma. Ungabuyelana nalesifebe nami sengilale naso isikhathi eside kanje. Waphinde wazozaliswa yikhehle elina 53 elideliver iposi. Waqhubeka wakhuluma uRandall engathule wayethulela uBradley wahlehlisa imoto waphuma wahamba. Kwi-interrogation room uKelly wayememeza ethi khona umuntu ozongitshela ukuthi kwenzakalani. uLucian wagijima epassage wamisa uDion ngesikhathi embuza ukuthi Dion ukhona noKelly Isaacs e-interrogation room. Wavuma uDion wathi uLucian kwenzakalani Dion. Wathi uDion awukhulume neprosecutor. Usuka lapho wahamba washiya uLucian. Wasale ekhuluma yedwa uLucian ebiza uDion ngesilima sephoyisa. Wahamba uLucian eseyakhona kwi-interrogation room wangena. Usukuma uKelly wathi Lucian kwangcono ngabona wena. uLucian ebuza uKelly ukuthi uright yini. Wathi uKelly angikho right ngoba ngihleli la akekho noyedwa ufuna ukungitshela ukuthi kwenzakalani. Wathi uLucian khululeka ngizofanda ukuthi kwenzakalani. Ethi ngisadidiswe nawe ukuthi bangibophela ukuthi kuthiwa ngabulala uRamsey angazi nokuthi ngayenza kanjani into enjalo. Wathi uLucian uma ucabanga Kelly yini engabenza baze bakucabangele entweni enzima kanje. Wathi
uKelly nami angazi kodwa ngisole ukuthi uTrivers ohlele yonke lento. Ethi uKelly angayenza lento uTrivers ngoba waba nesikhwele sokuthi ejele ngithandana noRams. Ethi ngibone nangendlela kade ngisitokha ngayo besakhuluma kwangena iprosecutor. Yazi iprosecutor sengifikile Lucian ngifuna ukusebenza ngicela uphume. uLucian wacela kuprosecutor ukuthi ucela ukukhuluma nayo outside kancane. Yathi iprosecutor ngeke ngikwazi Lucian. Wathi Lucian ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Yathi iprosecutor khululeka maduze zobusuwazi. Wathi Lucian kodwa ngiyamazi uKelly. Yathethe iprosecutor yathi ngithe phuma la endlini. Wathi sehamba uLucian wathi uKelly ngicela ungitholele kunathele ukuthi uJustice unjani. Wathi uLucian okay uzombuzela. uKelly wayesesele neprosecutor itshela ukuthi angenzanga lutho mina imbuzo ukuthi uneshow yini ngalokho. Ethi uKelly ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani la. Yathi iprosecutor okwenzakalayo ukuthi uboshelwe icala lokubulala uRamsey Walters. Wathi uKelly kade ngiphindaphinda ngaze ngimbulala uRamsey. Yathi iprosecutor uRamsey mhla yefa washona ekhala ngawo mhla umgwaze eshaweni eyicelela uxolo ethi Kelly ungangibulali. Yamrecord 911 emergency. Ngoba uRamsey washona efonele 911 efuna usizo oluphuthumayo. uKelly wayengabelieve ethi mina iprosecutor yayidlala leyo call ye911 emergency. Wazwakala ngempela uRamsey Walters ekhalela exolisa kuKelly ethi angambulali. Can you give me an address? Kelly, no. Kelly, no. Please. Please. I'm sorry, sir. I need to find out where you are. Can you give me an address? Kelly, no. Please. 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 Prosecutor abuza kuKelly ukuthi ngabe usafuna ukuzwa okunye. Usalethukile sachokekile uKelly. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandela iso upload ngekudala. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Styriza TV.